Salibonani Mahlabezulu, sisamukelana kusifundo sethu sekota yesithathu. Sibonga uNkulunkulu osigcinileyo phakathi komnyaka wonke wona lowo elokhu esifundisa okuthile ngoJesu. Kuleli kota sizafunda okunye okujulileyo njalo ngoJesu, siqhubeka silokho simazi. Ngiyalikhuthaza zihlobo zami ukuthi sithathe izipele zethu, amaBhayibhili, sifunde kuyona leyi kota lapho esiyabe sifunda khona ebhukwini lika-Exodus, sifunda okuthile ngoJesu. Mina engikhuluma ngu-Amos Maforo. Ngizanxusa izihlobo zami ukuthi balibingelele, baziveze labo ukuthi bangobani. Salibonani babukeli labalaleli, sibonga uNkulunkulu ukuthi singene kwenye lekota singabaphilileyo, sifunda njalo ngalokhu uNkulunkulu afuna sikwazi. Okhulumayo umfundisi Mila Dube. Salibonani bathandeka indawana yonke, siyalamukela kusifundo sakulona leli viki. Mina ngingu Mrs Siboneni Mhlanga. Salibonani bathandekayo endaweni zonke, siyathaba njalo ukuhlangana kulesi sifundo sanamhlanje. Olibingelelayo umfundisi uKhonzile Khumalo. Siza kuthola umthandazo alubana siqala lesi sifundo. Asikhulekeni. Baba othandekayo sezulwini, siyabonga lesi sikhathi esiqakathekileyo sokufunda ilizwi lakho elingcwele. Siyabonga Nkulunkulu ukubana usihlanganise. Sinikela lesi sifundo, sinikela umuntu munye ngamunye, umlaleli lombukeli munye ngamunye, alubana siyakufunda isifundo sokuqala sika-Exodus kukota yesithathu. Sicela ukubana usithungamele, uMoya oyiNgcwele abe nguye oza kusichasisela khona kanye ofisa ukubana sikwazi njalo sikufunde. Ekupheleni kwalesi sifundo sicela ukubana Nkosi silungele umbuso wakho oza masinyane. Lokhu sikucela ngokukholwa kuye uJesu wasifelayo, siyakhuleka. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu mfundisi. Zihlobo ezithandekayo, kalokho sengitshilo ukubana sikubhuku lesibili leBhayibhili okuthiwa ngu-Exodus elalotshwa nguMosi. Leli bhuku libhuku esake endoyisa ukuthi sike silichaze ukuthi kanti vele sikhuluma ngani. Ngikhumbula amazwi kaPhawuli uthi lezi zinto zilotshelwe thina ukuthi zibe yizibonelo. Angithi phela lezi zinto zendulo, ikakhulu ekhanyele kakhulu ibhuku lona leli, ukuthi kwakulotshelwe thina. Singancedisana la sike sichaze kanti vele nxa sikhuluma ngo-Exodus injongo yaleli bhuku ngeyani, kukhulunywa ngani? Siyabonga ukusivezela ukuthi sikhuluma ngo-Exodus. Ibala nothi Exodus vele litsho ukuhamba. Lapha yinkambo kaNkulunkulu ehamba labantu bakhe. So uNkulunkulu uveza uthando alalo ebantwini bakhe kule inkambo alaye basuse eGibhithe esiya eKhenani. Sizafunda-ke ukuthi uNkulunkulu lapha utshengisa ubudlelwano alabo labantu bakhe, uthando lwakhe ukuthi lunjani ebantwini bakhe bephakathi kobunzima, bephakathi kokucindezelwa, avele ukuthi unguNkulunkulu kabakhohlwanga lokhu ehamba labo. Lathi-ke kulesifundo kithi njengabalali babukeli sonke sila sisenkambeni yesiKrestu, siza kuyafika ekhaya ngoNkulunkulu owayizolo namhla lakusasa ongatshintshanga. Kakhulu siyabonga. Kuyini okunye esikutholayo kubhuku leli? Esikutholayo okunye lapha Elder Maforo yikubana-ke uNkulunkulu ufisa ukuziveza njengoNkulunkulu othembekileyo lanxa bona abantu bakhe babengathembakalanga. So siza kubona ebhukwini lonke ukuthembeka kukaNkulunkulu, kodwa bona abantu ebakhiphe eGibhithe beqhubeka belokhe benjani behlamuka kuye uNkulunkulu. uNkulunkulu othembakeleyo, uNkulunkulu osithandayo. Okay. Mina engikufundayo ebhukwini lika Exodus izinto ezimbili ezinkulu kakhulu ezenziwe nguNkulunkulu embalini yomuntu. Okokuqala luhambo uNkulunkulu aluthungamele u-Israyeli emsuse e-Egypt esiye Canaan. Ungafunda kuNehemiah uthi abantu laba bahamba uhambo lwe about 40 years ngitsho bengangenanga elizweni lesithembiso. Kodwa kulento emangalisayo ukuthi abazange bagugelwe zimpahla, bazange bayithenga, akuzange kube njani. Isikhathi lapho uNkulunkulu aveza khona amandla akhe amakhulu eluntwini, ukuthi uyenelisa ukufida abantu ngebredi elungiswe ezulwini, inethe emhlabeni, abantu bayidobhe badle. Inkambo lapho uNkulunkulu ekhipha amanzi edwaleni. Uyakwazi ukuthi inkambo yokusuka e-Egypt usiye eCanaan, uNkulunkulu kulapha aviveze khona. Umlobi wesifundo uthe u-Exodus khuluma ngoNkulunkulu langesimilo sakhe. So inkambo yansuku zonke yayiveza ukuthi mina nginguNkulunkulu, lina lingabantu abami. Isimanga sesithu, amandla abonakaliswa nguNkulunkulu, indaba yokuchapha isi Ulwandle olubomvu. Ya, imbali yonke yeBhayibhili, indaba ye-Red Sea lokuchatshwa kwayo iyamveza uNkulunkulu ukuthi kakho omunye ongakwenza khona lokho, ngoba uNkulunkulu nguye umnikazi wezinto zonke. Yizimanga ezimbili engizifunda ebhukwini ka-Exodus eziveza ubukhulu bukaNkulunkulu. Siyabonga zihlobo. Kodwa yona le yikho esizakuxoxa ngakho, kodwa konke lokhu kukhomba impilo yethu singapha kwelanga, siselizweni lokuncindezelwa, ilizwe esingaphathwanga kuhle, lapho sikhululwa khona nguMesiya, sisendleleni sisiya eKhenani. Ibhuku leli, sebatshilo izihlobo zami ukuthi likhuluma ngoNkulunkulu lesimilo sakhe, uNkulunkulu oluthando. Sakhangela-ke isifundo sethu sakuqala lapho esikhangele khona incindezelo, isisusa lokuzalwa kwaMosi, yikho siyaxoxa ngakho kuviki lanamhlanje. Ake sikhangele ivesi yethu, indinyana yethu yokwaziwa ngekhanda, u-Exodo ngu-2, ivesi ngu-23 sisiya ku-25. Verse 23 ithi, ngemuva kwesikhathi eside inkosi yaseGibhithe yafa. Abako-Israyeli bakhala babubula ebugqilini babo. Kwathi ukukhala kwabo becela usizo ngenxa yobugqili ababekubo kwafinyelela kuNkulunkulu. uNkulunkulu wakuzwa ukububula kwabo, wasekhumbula isivumelwano asenza lo-Abrahama, lo-Isaka loJakhobe. Ngakho uNkulunkulu wakhangela abako-Israyeli wakhathazeka ngabo. Hey, nansi indaba, sihlobo zami. Sifundani lapha ngoNkulunkulu la ngezithembiso zakhe? Kuyini kanti okwakusenzakala ku-Exodus? Kuthiwa inkosi yafa. Efa inkosi yiphi le? Lapha sifunda ngenkosi eyayibusa ngaleso sikhathi, lapho kwakulabantwana baka-Israyeli khona, uFaro labantu. Umbuzo uthe sifunda, mina ngibona lapha sibona uNkulunkulu ongawozeliyo, ongalaliyo, osaziyo lapho esikhona ngamzuzu ngamzuzu. Kakula muntu omele abona ngani umlimi semfulathele, ngoba abantwana baka-Israyeli lapha bengena lapha bangena baqala banikwa, baphumelela kuhle, le ndawo yokulima kwaba kuhle, kodwa kwatshibilika, baqalisa ukuhlukuluzwa. uNkulunkulu akade ekhona izolo befika, ulokhu ekhona behlupheka. Nguye lo othi sebekhala athi, ngiyalizwa ukuthi likhalelani. So engikubona lapha yikuthi uNkulunkulu ukhona izikhathi zonke. Ngikhumbuza ongilayelele, ombukeleyo, ukuthi bathandekayo, ungaqansa empilweni kube nzima, kungaba lula ukuthi singakhohlwa ukuthi uNkulunkulu ubukhona bakhe bukhona. Ungabona ungasamboni, osukile yimi, yena kasukanga ekungigcineni. So sizokhunjuzwa lapho ukuthi uThixo lo owazwa ukukhala kuka-Israyeli lathi ulalele, ufuna sikhale kuye. Kakhulu, katshintshi njengengoma lethu, uNkulunkulu wethu wasentabeni lapha, nguye khona esikotsheni. Esikotsheni njalo. Yes. Ngicabanga, okay. Umfundisi ungicabangisa enye theory, kuthiwa yini liyana mhlobo yokuthi uNkulunkulu wadala umhlaba. Oh, right. I-deism, yes, ukuthi uNkulunkulu wadala umhlaba wawekela, uyaziqhubekela, ubukele ekhatshana. Kodwa umfundisi indaba ayivezayo, nxa i-last verse esiyifundileyo isithi u-Israyeli esekhalile ebugqilini, uNkulunkulu wakhangela wakhathazeka ngabo, so wasesiza. Ungayifunda ku-chapter 8, ithi senzile ukuzolikhulula. So kuyasifundisa ukuthi uSathane ku-great controversy vele i-argument yakho ukuthi uNkulunkulu kalandaba loluntu. So u-Exodus uyasiphrovela ukuthi nxa uNkulunkulu ezwa ukukhala kwabantu, kutsho ukuthi uyanaka and uyenza ulutho ngakho. Ngicabanga ukuthi nxa sesisenhluphekweni, kumfundisa kuthintayo ukuthi kwesinye isikhathi kuyabuya engqondweni yethu ukuthi uNkulunkulu kanaki kumbe kalandaba. Kodwa u-Exodus kasiqinisa, asincedisa ukuthi uNkulunkulu uyakhathalela inhlupheko esiphakathi kwazo. Kakhulu. Okunye sikuthola khona phana kuvesi leyi, ithe uNkulunkulu wakho wakhumbula izethembiso zakhe. So izithembiso ayezenze kubani? Ku-Abraham, ku-Isaac lo-Jacob. UNkulunkulu, ungananzelela, waye ebathembisile, wayengabathembisanga ukuthi baza kuphelela eGibhithe. Wayebathembisa ukuthi khona baza kuya ezweni elesithembiso, iKhenani. So kwase kumele ukuthi khona-ke kugcwaliseke, and sikubona sekusenzakala. Bebubula, bekhala, uNkulunkulu sethuma-ke amthumayo. Ngafunda ku-chapter 3 verse 8, sesitsho ukuthi, "Buya Moses, ngikuthume, ngoba ngizwile, ngibonile ukuhlupheka kwani kwabantu abami, so ngizile ukubana ngibakhulule." Elenjongo yona leyana esikhulume ngayo ekuqaliseni, ukuthi uNkulunkulu udinga i-relationship, ubudlelwane, efisa ukuthi khona baqhubeke belobudlelwane laye, baqhubeke futhi bemkhonza. So uNkulunkulu wagcwalisa-ke ini? Isethembiso sa. So nguNkulunkulu ogcwalisa izithembiso. Lezithembiso asiphe zona, esizikhangeleleyo, uNkulunkulu uzazigcwalisa. Kuzwa kahle, utsho ukuthi lesikuthenjiswe khathesi ukuthi lathi sisuke ezweni lona leli okuhlupheka, sizakuyangena eKhenani, angithi phela? Sorry Mafor, umfundisi uthinta into eqakathekileyo. In as much uNkulunkulu egcwalisa izithembiso, mfundisi, kenzi izinto ngesikhathi sethu. Kakhulu. I-challenge yethu amaKrestu ikumelela isikhathi sikaNkulunkulu lendlela. Ungakhangela lapha kuGenesis 15, uNkulunkulu vele wayemtshelile uAbraham, "Abraham, inzalo yakho izakuya ezizweni lokugcila and ithwale nzima kube nje," but wayenikile lesikhathi, 430 years. Zatsha lanxa babengathi after 100 years sasingathi uNkulunkulu kasekho yini ukuthi asikhulule, but isikhathi sikaNkulunkulu obhalayo, mina ngiyamthanda, uthi, "God's purposes know no haste, no delay." UNkulunkulu is a God of time. Uya isikhathi angasikhuluma, uyabeka ende uyagcwalisa. So thina i-challenge okumele siyizuze ukuthi kasivumeni, sibekezele, silindele isikhathi sikaNkulunkulu. Kakhulu. Anti uGalathiya 4:4 utsho njalo, isikhathi sinxa sesifikile, Sesifikile. Umdala uya-act. Uya-act. Kwesinye isikhathi kwakube kithi ubona ngani sephuzile, sifuna ukuncedisa isikhathi esiningi. Ake sikhangele lapha ukuthi eGibhithe kwakumi njani. Khangela lami u-Exodus ngu-1, ivesi ngu-1 usiya ku-7. Sike sikhangele lapha kanje, mfundisi Khumalo, bahamba bebangaka abantwana baka-Israyeli besiya eGibhithe, and ngalesi sikhathi base bebangaki? Nxa ufunda iBhayibhili, ukhangele laphana, abantwana bakaIsrayeli babe balutshwane, bengamashumi ayisikhombisa, 70. Kodwa nxa sesiqhubeka sesifunda lapha, sithola ukuthi khona banda okumangalisayo, ngesimanga sikaNkulunkulu baba yi-600,000 ngalesi sikhathi esisifunda ngaso. Kakhulu. Mhlobo, ngicela ubale la mavesi la. Nanzelela lapha, khangela u-chapter 1, angithi phela, ukhangele uvesi ngu-1 lo-5 lo-7. Okay. Yes. La ngamabizo amadodana ka-Israyeli aya eGibhithe loJakhobe, munye ngamunye lemuli yakhe. Verse 5. Inzalo yonke kaJakhobe yayingamashumi ayisikhombisa. UJosefa wayevele eseseGibhithe. Verse 7. Abako-Israyeli bazalana banda kakhulu, ilizwe lonke lagcwala ngabo. Sifundani, mfundisi Dube, lapha ngamavesi la esiwabalile? Ikakhulu siku-chapter 1 verse 1 to 7. Singadobha esikutholileyo khona laphana, mhlobo, sincedisane ngesifundo lesi. Kuyini esikufundayo ngoNkulunkulu lowo? Bahambe bengu-70, nampa sibengu-600. Ayi, lapha kwakutsho. Ngifunda ukuthi uNkulunkulu, isithembiso sakhe esitsho ngumfundisi ukuthi, "Ngizakuba lani." Baselizweni ngaswela kibo abantu lapho. Phela ukutshintsha indawo lakho kungani kuyaphazamisa abantu ukuphila. Oh yes. Kodwa bona bafika laphana, iBhayibheli lithi kuthiwa baphumelela. Kunjani? Labantu ababo labazali bakhona akukhulunywa ngokugula kwabo lokwenza, kodwa kukhulunywa ngokuphumelela kwabo. So uNkulunkulu lapha khona, bathandekayo, kulokuphumelela. Futhi kuya ngokuthi siyamazi yini. Ubudlelwano buyabuyela. Nxa sidlelana loNkulunkulu silokuphumelela okokuphila emzimbeni, silokuphumelela okokukholwa lokukhonza. So lapha ngibona uNkulunkulu ozivezileyo ngokuphumelela kwabo, ukuthi ngiphakathi kwabo, bayangazi, nguNkulunkulu wabo, wabanika izibusiso zokuphumelela. Yikho kuthiwa bafike lapha beyi-70 kuphela, kodwa sesifunda sebeku-600 sebezaphuma. So lathi, bathandekayo, kuyavuma ukuthi kuNkulunkulu wozunjalo. Ungafika kuThixo ube lobudlelwano, uyakususa lapho khona, akhulise impilo yakho ngeyokukholwa, ngeyokuphila, uphumelele. All right, kuyaphunyelelwa kunjalo. Angithi phela singamethemba siyaphumelela. Mhlobo, kumbe sikhangele uvesi ngu-8 to 11, bese sihlanganise lapha, siqedise amavesi la, sike sikhangele ukuthi impilo yakhona yayinjani ama-Israyeli beseGibhithe bengakaphumi lapho. Verse 8: Kwasekusiba lenkosi entsha eGibhithe eyayingamazi uJosefa. Yathi ebantwini bayo, "Khangelani, abantu bako-Israyeli sebebanengi kakhulu kulathi. Asiboneni amacebo esingawenza ngabo, funa bande kakhulu, kuthi lapho kuqhamuka impi bahlanganyele lezitha zethu, balwe lathi, babe sebesuka elizweni." Ngakho babeka izinduna zezigqili ukuthi zibasebenzise kanzima. Bakha iPhithomi leRamasese, aba ngamadolobho eziphala zikaFaro. Ake nincedise la, i-600,000 le ngamadoda kumbe kuhlangene labo mama? IBhayibhili lithi ngamadoda. Amadoda. Wodwa? Yes. Akubalwa abantwana Hey. bomama. Heyi, lobuningi labo mama enxe lapho zasibo 3 million mina. Basi bebaningi, ngithi phela. Yes, right, nampa sebebaningi, sokuphuma icebo lokubana sibahlukumeze. Hey, sifundani kakhulu ngesikhathi esikiso thina lapha njengabantu, lokuthi uSathane usikhanyela njani, bese sithinta even indaba yona le inkosi le yayingasazi, yayingamazi ngokweqiniso? Kuhamba njani lapha, khuma? Ivesi u-8 ufaka indaba emangalisayo lapho, ngoba ubhuku lika-Exodus, anti sikhulumile ukuthi libhalwa nguMoses obhala uGenesis. So liyaconnecta lo Genesis. So unanzelela ke ukuthi ke ungabuyela kuGenesis, uyananzelela indlela uJosefa owaye owaye owayesebenza ngakhona ngaphi kuFaro laphana. Ya, so lokuphumelela kwakhe konke lokhuyana kuyabalwa ngapha kuGenesis. Kodwa ke nxa sesilapha sesizwa kuthiwa inkosi le yayingamazi. Phela inkosi le nguFaro. Faro. Kwenzakala njani ukuthi umuntu osebenza esigodlweni ungamazi? Owasizayo futhi umhlaba wonke. Yes, sekulendlala, ngoba ukuze bayofika eGibhithe kwakungenxa yani kaJosefa, indaba yendlala. So esesizile laphana ukuthi kube lula nje masinyane ukuthi angabi mazi. Nginanzelela lapho ukuthi lokhu kwakungasikho ukuthi kamazi, hayi, kodwa wakhetha ukuthi khona anjani angabi le ndaba lalokho okuhle uJosefa enjani ayekwenzile. So yikho engikutholayo ke laphana. Omunye umbuzo kanje ukusithini laphana? Mina Hayi, ungaye kumbuzo wakho, kulomcabango ofika kimi la, ukuthi liyabona ukuthi ngigcine ngikhuluma ngokuthi kulokuphumelela kwabantu bakaNkulunkulu. yeah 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 Kuyamcunda uSathane umuntu angaphumelela. Ukuphumelela uSathane kakufuni. Uhlezi ukhonapho, umlaleli, umbukeli, ungaphumelela ekukhonzeni uNkulunkulu, ngohle wazi uqala impilo Sathane. Ungaphumelela futhi ekuphileni kuSathane, kulabanye abantu azayenza bakuzonde. So kumele ukuthi wena ophumelele ungayekeli uNkulunkulu ukuphumelela, ukuze nxa sokufika ezikhathini lezi ka-Israyeli zokuthwaliswa nzima, wale ngumntakaNkulunkulu, ngoba uzakuncedisa. Kodwa ungaphumelela ukhohlwa uNkulunkulu, uzahlangana lokunye la uhluphele khona ngale. Ukugcwalisa Ngifuna lichaze futhi, mfundisi, ukuthi impilo yakho nayayinjani eGibhithe, babephila njani? Khona aphathi simfuna ukungezela laphana ukuthi amavesi asivezele lapho ukuthi ngenxa yokwanda kwabo, iBhayibhili ithi kwaba lemizamo yokuthi kabacindezeli, Bangaphumeli. kube lemizamo yokuthi kabaphungulwe, babulawe, bafakwe imisebenzi enzima, ukuthi ngokwenza njalo mhlawumbe bangafa ngobuningi, baphungulwe. Kodwa isimanga esisithola lapha yikuthi bephakathi kubenjalo, uNkulunkulu wenza isimanga. Right. Baqhubeka besenjani, besanda, bephumelela. Ngizama ukugcizelela ukukhulunywa ngumfundisi lapha ukuthi uNkulunkulu lo esikhuluma ngaye oka-Exodus nguNkulunkulu ongazi impossibility. So kunjalo kunzima, uyabaphumelelisa. Ya, ngize ngikhumbule i-persecution yebandla e-Dark Ages, obhalayo esithi the more they were persecuted, the more they were killed, babesiba baningi. Besiba baningi. Abesesithi iblood yabangcwele yayisiba yintanga, Yayisiba yintanga, besproutha. So uNkulunkulu isandla sakhe siyasibona vele Egypt, and ekhangela ukuthi nxa kade behlukuluzwa, kodwa vele sibona uNkulunkulu enqoba. Ungabala usufika kubo Exodus 40 laphana, i-last chapter, and isinika u-Israyeli sehlalisekile, uNkulunkulu itabernacle sisethiwe, uNkulunkulu inkazimulo yakhe ibonakaliswa. So vele isandla sihle sisibone u-Israyeli eseGoshen ukuthi bangabantwana abakhethekileyo. Kakhulu. Ingangichazela nje, babesetshenziswa umsebenzi bani? Kwakunzima lapha, mafolo, kwakunzima sibili ngendlela iBhayibheli ekhuluma ngayo. Uyakuzibuza sibili ukuthi isitina sitshe ngotshani, siyabe sisitina bani? Yayindlela yokuthi batshona ilanga lonke besiya kubutha size sitshintshe sibe bomvu. Kwakuyikuba khawulisa ukuthi funa bangadinwa, abanye bafe lokhu esemsebenzini. Babecindezelwe, bancitshwa lokudla, iration yangafulwa, banika umsebenzi onzima ukuthi kufisa ukuthi abaningi babo baphele. Bafe. Kodwa uNkulunkulu phakathi kobunzima lobo waveza ukuthi yena uyimpilo. And lokuthi umfundisi, kuthiwa ku-bondage kuthiwa babengavunyelwa ukuphumula. Ngikhumbula ukuthi kuthiwa u-Aaron lo-Moses babebenze ba-observe iSabbath, inkosi yahle yavuthulaka. So kuthi ngiyazibuza ukuthi then umuntu ongela sikhathi sokuphumula umultiplya njani, uincrease njani? Asinjalo yini khathesi? USathani akasiphumuzi. Ngitsho ukuthi situation le ayifanani yini lalesi kiyo khathesi? Maforo, iyafana, ngoba nxa uNkulunkulu ungamazi, uSathane uvele yena ufuna ukudilisa uNkulunkulu abe angaziwa ngumuntu. Yikho ufica ukuthi umuntu uzahawukele ngitsho lesabatha likaNkulunkulu, abona ngani uzandisa izinto ngokwephula umthetho kamlimi, angani angaziphilela yena ngentando yakhe into ziyakwanda. Sesikhohlwa ukuthi uNkulunkulu, uIsrayeli uzaphumelela, wayelokudlala loNkulunkulu emlalela, yikho waphumelela. Kumele uThixo lapho athe senze, senze, lapho singayenzi. So indlela esesiphila ngayo kulezi nsuku, abantu babhizi kangako ukuthi ungatshela isikhathi sokuyakhonza ungani uyabakhathaza. Khathi-ke uNkulunkulu uthina ngilani nxa ndokuthi asihlanganeni enkonzweni ukuze imizamo yokuphila kwenu libone ukuthi ayisini bengiligcinayo liphilise. Kakhulu, njengoba sithwele nzima uladi. Yebo, mfundisi. Hayi, bengizama ukuthathela khona phana ukuthi eyinye le yinjongo yesitha yokuthi khona laba bako-Israyeli bahlukuluzwe ngalindlela, ukuthi ngaleyo njongo kwenza njalo bamkhohle uNkulunkulu, ngoba nxa umuntu esesehlupheni, nxa umuntu esehlukuluzekile, ama-chances okuthi egcine engamkhumbuli uNkulunkulu kumbe usizo lukaNkulunkulu ayafiphala. So ungakhangela ivini khathesi emhlabeni, i-chaos ekhona, ubunzima, i-bloodshed yonke ekhona emhlabeni, yinjongo yesitha ukuthi ngokwenza njalo ubuhle bukaNkulunkulu bungabonakali ebantwini. Hey madoda, siyabonga. Ake siqhubeke lapha, sikhangele indaba leyi, sibuyele emuva mbijana kuGenesis ngo-37, ivesi ngo-26 siya ku-28. Sike sikhangele impilo kaJosefa siya kuMose. Verse 26 ithi, uJuda wathi kubafowabo, "Sizazuzani uma sibulala umfowethu simgqibe, sigqibele igazi lakhe na? Zwanini, kasimthengiseni kuma-Ishmayeli, thina singambeki isandla. Kambe yena evele engumfowethu, eyinyama yethu legazi lethu." Abafowabo bavuma. Yikho kwathi abathengisi bamaMidiyani besedlula, abafowabo bamkhupha uJosefa emgodini, bamthengisa ngamashekeli alisiliva angama-20 kuma-Ishmayeli, amthatha aya laye eGibhithe. Khangela u-39, ivesi 2 lovesi 21. Bese sikhangela lapha imfihlakalo kaJosefa ukuthi kanti vele okwamenza waphumelela kuyini eGibhithe, uIsrayeli laye okwenza waphumelela kuye. Yep. Verse 2, uJehova wayelaye uJosefa, waphumelela wahlala endlini yenkosi yakhe umGibhithe. Verse 21, uJehova waba laye, wamenzela umusa, wamenza wathandeka emehlweni omphathijele. Utshoni vele ukuthi uJoseph uJehova lawe, kuyini okuyabe kusenzakala empilweni yakho? Angithi uthe eqalisa ukubala kwathiwa abafowabo bamthukuthele, labanye bathi asimbulale, bathi akazi ngeke simbulale. Isandla sikaNkulunkulu savela ukuthi hayi ukubulala yekela nini. Wagcina umlimi evuma icebo lokuthi bamthengise. Nxa bemthengisa usuka kibo lapha uye elizweni elingasola kibo, izweni lokukhonzwa kwezithombe elingazi uNkulunkulu. IBhayibheli lithi ekhona ngale uJehova wayelaye. Lapho engifuna sikubambele babaleka ukuthi uNkulunkulu thina singaze sidudule yimpilo isifake kuliphi khona lempilo, uJehova ulathi. Phakathi kwemuli engiyabe ngikuyo, nxa uSathane engangihlamukela esebenzisa abafowethu kumbe obani, uNkulunkulu ungabamazi uba lawe. Yikho kucina sokuthiwa khona lanxa esesejele ngale entolongweni wamenza uNkulunkulu wafaka isandla sakhe ukuthi bamenze abe ngumkhulu, abe ngumunye othungamela izibotshwa. Sibona ukuthi umuntu eyisibotshwa ethengisiwe aphinde futhi abe yisikhulu ngenxa yamandla kaNkulunkulu. UNkulunkulu uyathatha umumo omubi awenze ube lusizo kithi, ube yindlela yokuthi asiphakamise. Lapha sifunda ukuthi bathandekayo, uJehova ulathi. Singasunduzwa impilo kodwa yena lokhu elathi kasitshiyi. Ngikuze usithi kubafowethu abasemagumbini amane omhlaba lapho elikhona, kulula ukungathembakali nxa ukhatshana kakhulu. Zihlobo, asithembakaleni lapho esikhona, emsebenzini, kubomkethu, asithembakaleni. uJehova uzakuba lathi, sizaphumelela sikhona lapho esikhona. Mhlobo wami. No, bengifuna ukunanzelela khona lokhu ukuthi okunye okwenza uNkulunkulu wama loJoseph ukuthi uJosefa wayethembekile, wayexwaya isono, wayemfuna, wayebufuna ubukhona bukaNkulunkulu empilweni yakhe. Ngoba nje uyabona uverse 21 lapho ukhuluma ngemva uJosefa sebaleke wachiya ibhatshi kumkapho. So ngicabanga ukuthi uSathane kwesinye isikhathi uyasikhohlisa njengamaKristu. Sicabanga ukuthi sisesonweni sethu, sisi-enjoya, singakhuleka kuNkulunkulu uzakusizwa. But ungafunda u-Isaiah 59 verse 2, uthe ngizalizwa ye, indlebe yami vele ayifinyezwa, but izono zenu ziyasitha ubuso bami. So ukuthi uNkulunkulu ame lawe ebunzimeni, emlilweni, kuyikuthi ngoba lihamba ndawonye. Yikho kuJohn 15 ethe hlalani kimi, lelizwi lami lihlale kimi. So uNkulunkulu udinga ukuthi sibe lobudlelwano, sihambe laye, sibe seduze kangaka laye. Kakhulu. Kukhona okunye esikutholayo lapha. Imbali iyasitshela ukuthi uIsrayeli usuke eGibhithe around 1450 BC. Yeah, yisikhathi se-Exodus sona lesana. Umlimi wangenela, sekuthintile lapha isikhathi sesishayela, umlimi wangenela. UJehova esimkhonzayo uthembakele, uyasithanda. Singanela isikhathi, hayi uzabe uyasithanda. Usho njalo Petru ukuthi baningi abahleka usulu kaphuzanga. UmaHebheru uthi ozayo unjani? Uyeza, akayikulibala, uzakuza azosikhulula siye ekhaya ezulwini. Ngicela mhlobo sikhangele lapha amaye uExodus ngu-1 khonaphana njalo ivesi 9 usiya ku-21. Okay. Verse 9, yathi ebantwini bayo, khangelani abantu bako-Israyeli sebebanengi kakhulu kulathi. Asiboneni amacebo esingawenza ngabo, funa bande kakhulu, ukuthi lapho kuqhamuka impi bahlanganyele lezitha zethu, balwe lathi besebesuka elizweni. Ngakho babeka izinduna zezigqili ukuthi zibasebenzise kanzima, bakha iPhithomi leRamasese abangamadolobho eziphala zikaFaro. Kodwa kwathi ngokuhlutshwa kwabo ngamandla, labo banda kakhulu, basabalala, okwenza amaGibhithe abesabe abako-Israyeli, abasebenzisa ngochuku. Enza impilo yabo yaba nzima kakhulu, betshaya izitina lokuxova udaka, besenza leminye yonke imisebenzi yemasimini. Kuyo yonke imisebenzi enzima amaGibhithe abasebenzisa ngochuku. Inkosi yaseGibhithe yathi Kubabelethisi bamaHebheru okwakuthiwa nguShifira loPhuwa. Nxa libelethisa abafazi bamaHebheru, lingabona kuzelwe umntwana ongumfana, kufanele limbulale. Kodwa nxa kuyinkazana, liyiyekele iphile. Kodwa ababelethisi babemesaba uNkulunkulu. Ngakho abakwenzanga lokho ababekutshelwe yinkosi yaseGibhithe. Sekube njalo inkosi yaseGibhithe yababiza ababelethisi yathi kubo, Kungani lenze lokho? Kungani liyekele abafana baphila? Ababelethisi bamphendula uFaro bathi, Abafazi bamaHebheru abafani labafazi bamaGibhithe, balamandla, baphanga babelethe ababelethisi bengakafiki. Ngakho uNkulunkulu waba lomusa kubo ababelethisi, abantu banda baba banengi kakhulu. Njalo njengoba ababelethisi bamesaba uNkulunkulu, wabapha ezabo izimuli. UFaro wasesipha abantu bakhe bonke umlayo lo: wonke umfana womHebheru ozalwayo kufanelwe aphoselwe emfuleni uNayili, kodwa wonke amankazana liwayekele aphile. Eyi madoda. Sifundani la? Lamaqiniso amaningi lalokho esesikubona khathesi. USathane umntwana ongumfana ulwa laye kakhulu. Lakwisizukulwane khathesi sakhathesi akumanga kuhle nge-boy child. Anyway, kuyini esikufundayo lapha ngababelethisi leyo? Lamaqiniso amaningi esikufundayo ngabo omama laba, ikakhulu inkosi ikhulume ithi lenze lokhu, ilaye, sibathola bengalaleli umlayo wenkosi. Sifundani lapha ngesiKristu vis-a-vis imilayo yamakhosi? IBhayibheli lihlela lona omama laba babesesaba uNkulunkulu. UNkulunkulu phezulu. Lokhu ngokunye kwento okumele ukuthi sizihluphe ngakho, ukuthi kambe mina njengobana ngikhonza ngiyamesaba yini uNkulunkulu, ukuthi angama ezulwini athi, hayi, phakathi kwelizwe eselilabantu abangathembekalanga, ngilaye emsebenzini uyazibamba, ngilaye ebandleni uyangesaba. So mama laba batshengisa ukuthi uNkulunkulu is particular, ungayenza kuhle uyakunanzelela. Nampa umlimi uyabavesi bona bathi siyamesaba uNkulunkulu, umlimi wasesithi bayangesaba, ngizabanika imuli yabo futhi yande. Kakhulu. So kuhle-ke ukuthi balali babo, nxa sikhonza uNkulunkulu simesabe umlimi, laye kathuli ukuthi asinike lokho okusifaneleyo. Okunye kufunda lapha ukuthi uNkulunkulu uthena kumahubo ngo-50 verse 15, bizanini ngezikhathi zokuhlupheka, ngizakulikhulula bese lingidumisa. U-Israyeli wambiza uNkulunkulu, omama laba babiza uNkulunkulu ukuthi bancedise abafana ukuthi baphile. Bathi, uNkulunkulu, nxa singafa la singafa, kodwa sizancedisa ukuthi bangafi lakanye abafana baphila ngenxa yokuthi uNkulunkulu babemesaba, bayenza isizwe saqhubeka. Hey. Omama la kuyazi bamkhumbuzani mafora. Isifundo esiphume kiso besikhuluma ngendaba Daniel, i-three Hebrew boys. Ngicabanga ukuthi omama laba babelokukholwa okwe-three Hebrew boys okungawe i-consequence, okungela ndaba lokuthi impumela iyaba njani. Inkosi nxa ifaka umlayo wokuthi wonke umntwana ozalwa la, but yabona abantwana baphila ngesizathu sabomama ababili abesaba uNkulunkulu. Ukukholwa kumbe ukwesaba uNkulunkulu, ngizwisisa lokho, kakukhangeli umumo wakho ukuthi avele ngiyisigqili. Okokuqala, ngiyisigqili la. Two, vele inkosi sibe kumlayo. Three, ngingumama, anti siya yeah. So kwakulezinto eziningi ezazingacontribute ukuthi i-decision yabo vis-a-vis lo umlayo wenkosi ime njani, but sibona lapha besima ngokwesaba uNkulunkulu. uNkulunkulu, ngicabanga ukuthi babekuzwe ukuthi uNkulunkulu uthe ungabulali, bama ngelizwi. Yibo laba abadingekayo mhlobo ensukwini zokuphila, abagcina umthetho kaNkulunkulu befakazela uJesu. Ngase ngicabanga ngathi i-challenge embona silayo ekucineni kwesikhathi ukuthi thina siyamesaba uNkulunkulu ngomlomo. Siyilabana abaprofesayo, abakhuluma ngomlomo, but sokumele sime umumo usufikile, siyehluleka. UJesu wathi obusisiweyo ngozwa amazwi awenze. Yes. Kakhulu. Kukhona okunye lapha, mfundisi Khumalo, ikakhulu esikutholayo? Nginanzelela khona lapho ukuthi omama laba kuyavela sobala ukuthi ukuma kwabo kwakungasonto abayicabange khona lapho. Kuyaveza ukuthi babe lobudlelwano loNkulunkulu, ngoba ukuze umesabe uNkulunkulu kumele kube le relationship yena lesikhulume ngayo, ukuthi uNkulunkulu udinga ukuthi abe lobudlelwano labantu abakhe. Ungananzelela uFaro lo, kahle kahle amaGibhithe ayekholwa ukuthi nguNkulunkulu uNkulunkulu, yes. emhlabeni, so kwakungasomuntu omncane. So umlayo wakhe wona lowo owokuthi ngithe abafana babulawa, for sure kwakunzima. Kwakungasonto elula nxa ilizwe lonke likholwa ukuthi umuntu okhulumileyo nguNkulunkulu, kodwa sithole omama laba benzani? Besima. So kunjalo lensukwini zokugcina, iBhayibhili ivezile ukuthi khona uSathane kasozasebenzise nje ordinary people. USathane uzasebenzisa amakhosi, abantu abalamandla, abenza ama-decisions ngezimpilo zabantu. So uSathane uzasebenzisa bona laba abantu to command ukuthi kakwenziwe so, kodwa laba abavele behamba loNkulunkulu abasoze bebe le ndaba ukuthi kukhuluma umuntu omkhulu, kukhuluma umuntu olomgogo, kumbe kukhuluma umuntu onjani. Compromise. Ngenxa yokuthi bona bavele behamba lobani? LoNkulunkulu, bazakuma. So nxa ngikuzwa kahle, mfundisi, ukuthi ekugcineni indaba yona le iyaphinda, izophinda. Iyaphenduka. Ukuthi ulalela uNkulunkulu kumbe ulalela umuntu. Ihlobo ezithandekayo, asifundeni ukulalela uNkulunkulu loba kungaze kube nzima njani, ende kuyabhadala. Anti kuthiwa sebemlalele uNkulunkulu wabanakekela. Ukuthembakala kuyabhadala. Ungakhanya ngani akudlisi, kuyadlisa ekugcineni kwakho konke, angithi be ya? Sike sikhangele lapha, nangu uMose sezalo. Asikhangele uchapter ngu-2, uvesi ngu-1 usiya ku-10. Verse 1: Kwathi indoda yasendlini yakoLevi yathatha indodakazi yesizwe sakoLevi, wathatha isisu owesifazana lo, wazala indodana. Wabona ukuthi umntwana wayemuhle kakhulu, wasemfihla okwezinyanga ezintathu. Kodwa kwathi lapho sekusehlula ukuthi amfihle, wazuza isitsha semizi, wasibhada ngodaka lengcino, wafaka umntwana phakathi kwaso, wayasibeka ekhunjini lomfula uNayili phakathi kwemhlanga. Udadewabo wema bucwala ukuba abone okwenzakala kuye. Indodakazi kaFaro yehlela emfuleni ukuyageza. Amantombazana ayikhangelayo ayehamba ekhunjini lomfula. Yasisibona isitsha phakathi kwemhlanga, yathuma incekukazi yayo ukuyasithatha. Yasivula, yambona umntwana. Wayekhala, yasimzwela usizi, yathi, "Lo ngomunye wabantwana bamaHebheru." Udadewabo wasesithi endodakazini kaFaro, "Ngingaya kudingela omunye wabesifazana bamaHebheru ukuthi akondlele umntwana na?" Yasisithi, "Yebo, hamba." Intombazana yasuka yayabiza unina womntwana. Indodakazi kaFaro yathi kuye, "Mthathe ulumntwana ungondlele yena, ngizakupha isondlo." Ngakho owesifazana wamthatha umntwana wamondla. Esekhulile umntwana, wamthatha wamusa endodakazini kaFaro, wasesiba ngumntanayo. Yasimupha ibizo yathi nguMosi, ngoba yathi, "Ngamkhupha emanzini." Ake sibone isandla senkosi ekugcineni abangabayo. Kuyini esikufundayo la? Kuyini inkosi eyakwenzayo ukuvikela uMosi kusukela ekuzalweni kwakhe? Lapha, balaleli wabukeli, kulezifundo eziningi. Okunye kwakuqala ukuthi uNkulunkulu, ngesilungu, is in control. Ethi intambo. Uzalwa lapho uMosi, kuvele sekulomthetho ukuthi kuyabulawa abafana, kodwa umuntu masimfuna azalwe khonapha, abe sefaka isandla sakhe ukuthi ezalwa angabonakali, anike icebo lokuthi kweluke ibhasikiti, ayefake emanzini, bese sithi udadewabo abelunguzile, abe sithi UmntakaFaro ahambe ngesikhathi umntwana esemanzini, bayehlangana ambone, ukuze uNkulunkulu asebenzise yena lo umbulali ukuba umsilisi womntanakhe ozaba futhi ngumkhulu lo bantwana bakaIsrayeli. So sibona ukuthi umumo ungaze ube unjani empilweni, emulini, ebandleni, uNkulunkulu uphethe intambo. Asivumeni ukumlalela uNkulunkulu, singesabi. Ukuzalwa kukaMosi kwaba yisimanga sokuthi umuntu azalwe kufana lokuthi uzalwe impopho idubuka, kufe abakuzalayo, kodwa umsale uphila, umuntu bekugcine ngoba ulenjongo ngawo. So lapha sifuna ukuthi samukele isandla sikaNkulunkulu, sisikhuthazane ukuthi balalekele bakeli sonke. Asazini ukuthi uNkulunkulu nxa enguye simkholwayo, sisazi ukuthi unguNkulunkulu, singesabi. Impilo yethu kayikho kithi, ikuye. Sizakuphumela nxa kunzima kanganani. Sihlobo sami, umntwana lo wayengakhali esemanzini, ibhasikiti le yayinjani? Kuthiwa umfula lo wawulengwenya, imangwe wawulengwenya, lengwenya. Sifundani lapha? Mina ngithathekiswa ukugcwalisa yilokho okukhulunywa ngomfundisi uDube lapho, ukuthi kanti uNkulunkulu ulinda njani ukuthi kube le dark circumstances, ama situation, ngoba uMoses abesezalwa, angazalwa kuphela, umlobi iBhayibhili lapha ithi khona wabonakala ukuthi wayemuhle umntwana lo. Amen. Wayemuhle, but emuhle njalo umthetho wawuthwe kabulawo. So uNkulunkulu uyaziveza amandla akho ukuthi phakathi komumo njalo abesevuma ukuthi uMoses azalwe, indaba engazalwanga kungakatshaywa lo mthetho. UNkulunkulu ameleleke kuze kufike khona phana ukuziveza ukuthi yena is in control of nature, is in control of everything. Then okunye okungithathekise kuvesi leyi lapho esiyibalileyo yikuthi khona-ke right, ukuthi khona ngubani owayengabona ukuthi kule future lapha kuMoses ngomumo lo owawukhona? Ulusane nje kuphela. Owayengabona ukuthi lumuntu ule kusasa emangalisayo, uIsrayeli lo lapho osebugqilini, weme ekutheni lumuntu akhule abe nguleader. Kwesinye isikhathi abantwana abancane nxa bezalwa, kulusane kulaphana, awungeke ucabange ukuthi uzaba yini. Ngiyangizwa izitori ezibuhlungu ezazivele uzothiwa umama ubulele umntanakhe ngenxa yomumo ukuthi ubunje, nxe umkakhe ube bebehlukene, wakhetha ukuthi. Ngiyazibuza ukuthi uyabe sekhangela umumo, yena engakhangeli ukuthi umuntu lo ule future emangalisayo. Uyazi, sekhangela umumo. Into elethayo, yazi, ngikhumbuza, uyawunanzelela ukuthi namba kuthiwa sebekhala, angithi be sokuzalwa uMose. UMose zalwa, from isikhathi ezalwa uyabona ukuthi kuzathatha 80 years ukuthi baze bakhulume. Kuze bakhulume. Ngoba uMose bakhulule seleminyaka engu-80. Yazi, ukuphendula kwami belokho bekhona, kunabanye abafayo bekhalile, ulibanika enganikezwanga, eseluka icebo lakhe. Ngithola futhi khonapho ukuthi uSathane wayekwazi ukuthi lapha sebemele bakhululwe. Indlela enza ngayo kuJesu esezalwa, uHerodi wavukula, wathi abantwana bonke ababulala abali-2 years kusa. NguSathane. NguSathane, ungayibala kuSambulo ngo-12. Kakhulu. Kuyafana la khona lapho. Heyi, siyabonga ukusisambulela izifundo esizitholayo. Mhlobo, nangu uJosphet sezebhadala ukondla umntanakhe. Umlimi siyambona ukuthi Kakhulu, kakhulu. Mina ngizibuzile ukuthi, ngicabangile ngathi maybe uMoya Ingcwele watshela uJacobet ukuthi lo nguye. Umcabango wami, ngoba umama lo, yes, ngoba umaHebheru uthi ungabala u-11 verse 23, anti uthi abazali bakhe babona ukuthi wayengumntwana, wayeyindodana, waye, yes, wayengumntwana ongajwayelekile. Ah, ah, uhle uphendule. Emuhle. Abena abantwana le ababona yini ukuthi bajwayelekile kumbe? Khonokho mhlobo kusinika i-challenge njengabazali ukuthi ukuhamba lo Nkulunkulu eduze kangaka, vele le voice kaNkulunkulu uyayizwa lapho ekhuluma. UJacobet wabona ukuthi umntwana lo is not ordinary, so asuye lo njengabaningi. Kuthiwa wayemuhle ngaphandle, physically. Number two, babona ulutho uNkulunkulu. uNkulunkulu alifale ukuthi nguye ozokhulula u-Israyeli. Yikho uJacobed wathi wenza icebo lokuthi ibhasikiti emfuleni, and umfundisi ukhuluma inda emfuleni mhlobo ama-sea creatures. Ngicabanga ukuthi wayengamfihla kwenye indawo. And khangela vele uNkulunkulu icebo lakhe. UNile River wayekhonzwa phela, wayenguNkulunkulu e-Egypt, so babekwazi vele ukuthi ama-Egyptians azabuye ezokhonza la, mhlawumbe wayezabonakala obviously endabulawo. But khangela icebo likaNkulunkulu ukuthi phuma kunjalo, uSathane awuzise. But engikufundayo lapha yikuthi as njengabazali, ngicela ukuhle ngithinte even uJacob i-first 12 years yokuthi sokuthiwe nangu umgcini, kuthiwe ingilosi yeyaqhweba uMiriam ukuthi, "Miriam, gijima phela." Yanika iMiriam inhlakanipho yokuthi, "Hayi wena, wohle ucela ukuthi yindaba." uMiriam engatshongo ukuthi, "Ngicela ukuba yi-maid." Yazi uNkulunkulu vele i-draft ayeyidlala lapha ukuveza ukuthi lesi isenzo sikaNkulunkulu. So sibona umntwana egcinwa ngunina, biological mother emgcina first 12 years. Ngifunde enye into mhlobo ngamangala ku-chapter ethi Moses ku-Patriarchs and Prophets. Kuthiwa uJacob wahle wabakwazi ukuthi ithubeni lalo It's just 12 years. Child. Kuthiwa wa-implant emntwaneni ukuthi uNkulunkulu uyesatshwa, uNkulunkulu uyakhulekwa, uNkulunkulu wamfundisa iqiniso lonke. So i-first 12 years uNkulunkulu wavuma ukuthi uMoses kayezuza impande zesiKristu. Thereafter was ngase ngizibuza mina, ndomntwana ole 9 9, ngabe sengicabanga ngathi sengenzeni nge-9 years uNkulunkulu avuma ukuthi ngibe la, ukuthi umntwana wami uyakwazi yini ukufunda ilizwi lokumthobela uNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu ngathi, "Mntami, siyale," utsho khonokho. Futhi nxa sesisebunzimeni, umntwana wami sengimfundisile yini ukuthi kumnandi lanxa kukubi, uNkulunkulu uthembekile, indlela zakhe asizo zomuntu, futhi isikhathi ngatsha uyagcwalisa izithembiso? So ngibona kuyi-challenge nje ebazalini esikhulisa abantwana ukuthi kusifanele kubafundisa. Uyabona, in the last days sile media mhlobo. Abantwana bafunde i-character development ngopopayi. Abantwana kuyabe siyabe sibhizi kakhulu, umntwana simnike ukuthi akube kumlibazisa, kodwa kasikwazi ukuthi khona lokhuyana kufoma i-character yomntwana, uzakwenelisa yini ukuma Ukuma, yes, empilweni. Hey, sisemhlabeni omubi. Asibaboneni laba bantwana ukuthi bahle sibafake ebhasketini, babe safe. Angithi phela sibaprotect. UJehova esimkhonzayo uyavikela, uyanakekela. Kalokho wavikela uma elecebo ukuthi uzamusa ngaphi. Sike sikhangele impilo kaMose, babukeli labalaleli. Ngizacela likhangele u-Exodus ngu-2, ivesi ngu-11 usiya ku-25. Asisayikwabala ngapha. Singabala amavesi abe mabili. Ngizawacela mhlobo wami ungikhangelele uvesi ngu-15, ngesizambala laphana uvesi ngu-15 uchapter 2 khonapha, bese sixoxa indaba esiyijwayele ikakhulu yempilo kaMosi. Khangela uvesi 15. Okay, uverse 12 nje, alright. It's okay. UMoses wathi thala ngapha langalaphaya, wabona kungela muntu, wasebulala umGibhithe, wamfihla etshebetshebeni. Ngelanga elilandelayo waphuma njalo, wabona amaHebheru amabili esilwa. Wasebuza lo owayemphambanisile wathi, "Kungani utshaya owangakini umHebheru?" Then uverse 15 abesesithi, kwathi uFaro ekuzwa lokho, wazama ukubulala uMose, kodwa uMose wabalekela eMidiyani, lapho afika khona wahlala phansi eduze komthombo. Siyabonga kakhulu. Bafundisi bami, asincedisaneni la. Ukubulawa komGibhithe lokho kwakulicebo likaNkulunkulu yini? UNkulunkulu uyathokoza yini ekufeni kwabanye abantu? Nxa kwakunganjalo, sifundani ngale ndaba? Kakhulu. Akungeke kube licebo likaNkulunkulu, babukeli labalaleli, ngenxa yokuthi nguye othena ungabulali emthethweni wakhe. Kodwa sibona impikiswano enkulu yokuthi uluntu lwavela kuMose ukudlula lokho ayekufisa ukuthi ngabe uyakwenza. Ngumuntu wayele short temper laye, thukuthela masinyane. Yena wayesithi ulwisa ukuthi ancedise ukuthi abakibo bangafi. Ngenxa yokuthi uSathane wayephakathi kwempikiswano nempi, wathi ngimthungamele ambulale, angavele ambulale, enxele laye angazobulawa, ukuze icebo likaMlimu lokuthi athungamele life. So uSathane lokhu ehlulisa ukuthi ngimkhuthe ezalwa ngokuthi ngimbambe sekhulile. Kodwa-ke umlimi wasesithi yena ngizagcwalisa-ke mina aqhubeke abe ngumthungameli wami ngendlela yakhe uNkulunkulu. Wasemnika-ke amandla ukuthi abaleke asuke ukuze ayemgruma futhi kuhle enkangala. Ayemlethela futhi isikolo kakutsha esokuthi yena ungumHebheru okumele akhonze uThixo. So asocebo likaNkulunkulu. Kwesinye isikhathi kungenzakala ukuthi uzibone usenza into embi. AsoNkulunkulu. Buyela kuThixo. USathane uyabe kuvakatshele wakuqila, kodwa singaya kuNkulunkulu sivume njengoMose wabuya futhi wathungamela uIsrayeli. Right. Kuyini okunye Mina- impilo okwaguqukayo? Yeah. Okay, hayi sorry, ingxenye angisoze ngiphendule umbuzo, but mina ede ngufunda ngilandelela lokho okutshiwo ngumfundisi. Yikuthi uMoses, imvelo yoluntu ilakho ukuthi uNkulunkulu engenza isithembiso sibe sazi. Senzama ukuthi ngisiphangise, ngisincedise ukuthi senzakala. uMoses wayekwazi vele ukuthi yena ubekelweni nguNkulunkulu. Wayesekwazi. So wayesehle ephangisisa esesiyancedisa ukuthi alwe physically ukukhulula abantwana bakaNkulunkulu. Ngize ngicabanga uAbraham ukuthi uNkulunkulu ethe ophuma ekhalweni lwa waze wehluleka wathi uHaga kathathisisi. Uyakubonisa ukuthi even uJacob mhlobo wathi ekwazi ukuthi isithembiso siya ku-firstborn esezuza wathatha i-birthright ngoba. So imvelo lathi kunjalo babukeli labalaleli ukuthi uNkulunkulu singakwazi ukuthi lokhu uthe uzangipha, senzama ukuzuza indlela zokuthi ngize ngiye-accomplisha loluya lutho, but kuhle ukubekezelela uNkulunkulu lokumelela isikhathi sakhe sokusenzela lokhu asithembise khona. Aphuzanga ngithi phela. Aphuzanga. Kuyini okunye sikufunda ikakhulu impilo at times akuhambi ngendlela wena oyabe uprogramme ngayo. Anti iminyaka yokuqala engu-40 ukuFaro ngayo, eyalandelayo useMidiyani, enye engu-40 yasekhulula abantwana. Laba sifundani, siphilela bani vele esimphilelayo olawula izinsakalo zempilo. Yeah, okunye sikufunda lapha ukuthi uNkulunkulu nguye othungamelayo ezimpilweni zethu. So sibona sokutshintsha lapha uMoses sekumele asuke eGibhithe ngenxa yalesi senzo. Kanti ke kwakulicebo likaNkulunkulu ukubana kwenzakale ngaleyo ndlela, lanxa sikuvezile laphana ukuthi abulale umGibhithe kwakungasocebo kaNkulunkulu. uNkulunkulu wayeza kuba lendlela yakhe yokuthi ambize uMoses, akwenze ukuthi umbiza njani. So uSathane wasenjani sengenela phakathi kwani kwecebo likabani likaNkulunkulu. Well, siyabonga ke ukuthi njengobana sifundile ukuthi uNkulunkulu nguNkulunkulu wothando, still njengobana wayevele evele em-appointile emkhombele uMoses ukuthi nguye ngiza kumbiza. So umlimi waba lendlela ukuthi aye eMidiyani. So nxa ungakukhangela ngelihlo lomuntu wawungabona ngani icebo likaNkulunkulu kade ligcwalise kanjani. Semkhipha futhi lapho kumele akhulule abantu, semsusa khona lapho amuse khatshana le kumele azokhulula abantu laba sema. Siyabona indaba. Khangela futhi mfundisi, khonapho ususwa evele esefunda okunganani. Yabona sesesiqongweni, sekhangelane le throne, sekhangelane le lokubusa. Indlela kamlimi ithi suka la uye uye ekwelusa izimvu. So kuningi esesike sazama uku-accomplisha mhlobo, sadlula kikho, safunda, saba lama-masters, PhD, but izulu lithi hayi indlela isiyo yonke, buyela indlela. So kwesinye isikhathi siyaba disheartened mhlobo ngoba silezi indlela lokukhangelela okuthile kade silakho, but khangela uMoses, military wise, economics, into yonke ye-Egypt wayeseyibambela. uNkulunkulu wamehlisa wathi mani uye unlearna khonokho 40 years, kumele khonokho kade ukufunda, yikho kumele uye ku-unlearna and learn my way. Kuthiwa khona phana yikhafunda khona i-humility, wafunda ukubekezela, i-patience. Yikho kuthiwa was the meek one. Yeah, waba mnene even esethungamela uIsrayeli. Uyabona ukuthi ayindoda le yayi-well trained ku-meekness. Waluse 40 years. Ufunde. Esingakutsho ukuthi kuningi esimele sikukhitshwe sifunde kukaNkulunkulu. Abantu babuya befunde into zabo, asizeni kuKristu sizofunda. Mlimi ulezitsha zakhe perfect, singaphelelanga, ufuna ukusebenzisa. Kalokho siza kubona ukuthi uMose wayelamaphutha akhe, wayelalapha ayesilela khona, kodwa umlimi wamsebenzisa ukuthi ahambise umsebenzi. Mfundisi Dube, singayigoqa sithini lindaba? Kuyini esikuthola lapha? Ngithi mina kubalaleli ababukeli, lanxa uNkulunkulu lesi sikhathi obumnyama uSathane engani uyabusa, ngu-Efeso 2 verse 2 lo John 12 verse 31, uJesu uthena 32, nxa ngingaphakanyiswa mina ngizadonsela abaningi kimi. So kasazini ukuthi uNkulunkulu lokhu enguye obusayo. I-good news, indaba ezile, ukuthi uza kunqoba kuphela ngomusa wakho esiphambano. Thina kasiyeni kuKristu phakathi kwemimo esingena kuyo, asazini ukuthi izolo ukwenzile ku-Exodus ku-Israyeli, lakithi uzakukwenza. Ulokhu ephethe intambo, uzakwenza. URoma ngu-8:28 utshile ukuthi konke kusebenzela ngaphi? Ekuhleni. Mfundisi Khumalo. Mina engu okungithathise kakhulu yikuma kwabomama laba besima phezu komlayo owesabekayo kangaka, omuntu owayekhangelwa sengani unguNkulunkulu, wayenguNkulunkulu in quotes eGibhithe, but bama bathi we rather obey God kulokuthi silalele umlayo wani womuntu. Bona ngani kubalaleli lababukeli, ukulalela uNkulunkulu yikho okudingakalayo ezimpilweni zethu, kungakhathalekile ukuthi umlayo uvele nga, kodwa nxa kuphambane lentando kaNkulunkulu, kasimeni lo Nkulunkulu. Sime lo Nkulunkulu. Isihlobo esithandekayo, kuleli kota asifundeni ukuma lo Nkulunkulu, senze okwentando yakhe. Vele sisohambeni, wa pilgrims, siya ekhaya ezulwini. uJesu uzosithatha, uzosihlenga. Kalokhu kwathunyelwa uMose ngomunye i-antitype, i-type, i-type, sorry, kaJesu, ukuthi siza kukhululwa. Asimethembeni, sihlale ezinyaweni zakhe. Mhlobo wami, ungayiphetha uthini uhle siyivalele ngomthandazo? Okay, mina engifisa ukuthi ngicine ngakho isikhuthazo kibomama. Ngithathekiswa yindlela uMoses akhuliswe ngayo, kuyangi-challenge kakhulu. Do you know ukuthi i-society injengoba inje ngenxa yokwehluleka kwethu njengabomama ukukhulisa abantwana? Abantwana bahamba bethethisa abazali emgwaqweni, i-crime, imbanje, ugwaza, ububi banda ngoba abantwabethu sibafundiseni. So nginika umlando kithi bangani bami ukuthi njengabomama kuyini esikufundisa abantwabethu, and nika i-challenge yokuthi ake sihlaleni phansi, especially ekucineni kwesikhathi usathane ethumba abantwabethu labatsha ukuthi bamsebenzele ukumisa umbuso wakhe. Kasihlaleni phansi, sibanikeni ilizwi likaNkulunkulu kube ngumphako wabo wempilo, impilo yabo izahlambuluka. Asiphumeni kumidiya ukuthi sifundisele abantwabethu, kasizinikeni abantwabethu isikhathi, sibakhulekele, sibasekuThixo. Asicimezeni, sithandazeni. Baba wethu oyingcwele othandekayo khona ekhaya ezulwini, siyabonga ngesifundo esilamandla kangaka. UnguThixo, ufanele ukukhothanyelwa. Sicela usinanzelelise amaphutha esilawo, ubususinika inhlakanipho ngelizwi lakho, siphile njengama Hebrew midwives, siphile njengabo Jacobet, sifundise abantu abethu intando yakho, uNkulunkulu abesesaziwa ezimpilweni zethu. Ekucineni sibonga ukuthi uJesu uzazosithatha, sicela ukulungela lolo suku. Ngayo uJesu siyabonga, amen. Amen.